Nina bembube ngiyabingelela kuso sonke isizwe sikaphunga nomageba kulo lonke nje likamthaniya ngithi sanibonani. Kuphina kuphi la kufinyelela khona le video osibukele sekuyona njengamanje kanti sibamba kuyona i-channel osikade kwenzeka media production we-channel hamba phambili kulethele indaba kaMaskandi ezihamba phambili neshisa ngoba leshoni lingenazo indaba zalo. Nangempela ke namhlanje siyakhala uyothi siqeda kuyona le video yobusubheme wakhola eza namhlanje siphathela sibone sicolo hlambe nje phansi eCranscope lapho engibuya khona. Kunjalo nje basibhalile lapha esihlokweni okuyisona sehehele njengamanje uthi ube kule video uyibukele. Siphethe indaba lapha ezoshiya amabhinqa ejabulile kuphenduleke imibuzo yeminyaka lapha njengoba sazi ukuthi kusuka ngo-2021 January amabhinqa asala nokudideka ukuthi ngabe kwenzakalani emhlazane ingoma kaMaskandi ihlukanisa unyaka lapha kwingoma esihloko esithi Ijele kaKhozi Ndlamlenze umfuka Mpongose. Ukudideka kwaqhamuka nombuzo wokuthi ubani lo mlandeli ofonelwe njengomlaleli okuyena ubevuta kakhulu lapha evotela ingoma okuyona ehlukanise unyaka. Bafwe le ndaba iyahlekisa ke nayazi nani ngoba namhlanje amabhinqa asakhombana ukuthi unanga wavota bathi abanye hayi kwavota thina kuthiwe nanga wavota athi ababhinqa hayi kwavota thina. Namhlanje ke bafethu uKhozi FM livelela luputshuze ke I Vedio call lapho khona ayefonela yena lo mlaleli oyivotele ukuthi azayiwinele isigidigidi izimali ayithola ngokuvuta kakhulu. Ngale kokuchitha isikhathi bafethu ngisacela ukuthi ngivele ngidedele ivideo lapho khona iqhawe libamba ifoni lithi hello ivideo siphethela u60,000 rands wacusha phansi kwahleka ingoma ihlukanisa unyaka Hello? Uyaphendula ngempela wena Hello? Sawubona mfowethu. Yebo. Ubani sikhuluma naye njengamanje la uKhozi FM? Ukhozi FM. Yeah, uKhozi FM lo ufonela sisonke drive umzokolo khona umroza. Yebo, ukhuluma Sithembiso Khumalo. Sithembiso Khumalo Mtungu ukuphi ndawo? Ukhuluma la eLazi man. Uyatitela nje ukuthi sakufonela kwenze njani? Yebo. Cha sifona nje phela ngoba nakho ngumuntu ongakathathwa manje uyamzamela umzola ngakuwena kuhamba kanjani mfowethu ngakwa Home Affairs. Hayi akanda ukuphetha ngazi ngoJanuary Mana manje intombi efana nomroza uyidinga eduze wakho. Awu ngiyayidinga Bathi ngathi siyavuma umroza uthini uyayifuna idate nalezi. mina ngiyifuna idate nawe mfowethu uyangizamela la umzokolo ukuthi akukho mhlawumbe ukuhlangana okungahlangana akukho ukukhuluma okungaba khona phakathi kwethu mfowethu. Angazi noma ngakhona Yini usaba umama yini usaba umuntu wakho? ya ngithanda ukusaba ngane Mfowethu sewuba igama lakho? Sithembiso Khumalo. Mtungwa awusitshele ukuthi mhlawumbe uvote ikhathi engake ngesikhathi sivotela ingoma ehlukanisa unyaka. Ngivotile isikhathi eziningi Ubungabali. bengabali Yiphi ingoma nje ubuyivotela kakhulu? yakuzana. Oh, okay. Yeah. Wajabula masemenyezela ukuthi cha na ingoma okade ivotela isithatha umhlanganiso. Ya Cha ngithi angibambe la le video bafethu ngicabanga ukuthi njengamanje sekuzwakela ukuthi imuphi lo umlandeli noma umlaleli okuyena ukukhuluma lapha efonini. Sanibheme nakholwa ke ukuthi ubani lo wabamba ifoni mekuthi uyalazi izwi lakho umuntu omhlapha ngakini ungasho ukuthi uzwa izwi likaba yabo imibuzo isiphendulekile igama selizwile ukuthi ubani wakuphi nendawo ngathi ukudideka sekuphelile ke manje abamaziyo bazosho ukuthi hawu kanti mfowethu uwena owadla imali yalapha okhozini njengomlandeli okuyena ovote kakhulu evotela ingoma eyahlukanisa unyaka ehloko sithi Ijele umshado akulona Ijele kaKhozi Ndlamlenze umfuka Mpongose phansi enkandla emandaba. Bafowethu angicela ukuthi ngindlose lezi zinto zokuthi kwivideo yakamumva akade sifakile ebekhuluma laphana
inongeza umlando vuka mchunu ihlanganise nolinda umfuka sibiya njengoba insizwa zike zaphendulana noma kwakhona ukuphenduleka kwenkulumo kangizwe umacingwane lapha iphendulwa ulinda umfuka sibiya. Ngifuna ukuthi ngikuvezele ukuthi ngithole ucingo oluvela kubantu lapha abangaphansi kweqembu le-AFF. Ngingakuqinisekisa ukuthi usuku nendawo nesikhathi sekuhleliwe ukuthi sizohlangana kuphi. Lapho lithe ilunga le-AFF elihamba phambili eqenjini lifisa ukuthi lizoyiphawulela nalo odabeni likamacingwane. So bafowethu ngicela nikulindele lokho ukuthi kunelunga esibe sinalo lapho nalo liyiphendulela lapha kupresident wethu singamabhenqa ongeza umlando vuka mchunu. Niyazi ukuthi le platform as long as kumayelana nomaskandi nje noma nomuntu oneqhaza phinde nomaskandi umacingwane siyamazi ke sonke. Nje umaskandi unjena nje igama likangizwe ngelisale mesiqala sithi obani abantu okuyibona abasebenzisile uthi umaskandi uzofika lapho okhona. Umacingwane ke cha uneqhaza elikhulu banika abaculi abakwelinye izinga njengamanje ngenxa yakhe umacingwane. So zonke izinto ezenzeka lapha empilweni kamacingwane noma nje azenzayo zonke ziyasithinta njengomuntu olapha endimeni kamaskandi ungizwe umlando vuka mchunu. So ngicela ukuthi niyithamele le nkulumo esizoba nayo nalo ilunga le-AFF. Inkulumo ngizoyiletha ngeyi-30 ekseni. Ngiqinisekisa lokho ngoba selihleliwe usuku nesikhathi. Bafowethu ningakhohlwa ukuthi nisubscribe.